manje ngizafuna ukwenza into ezifuna ubheka. Lo muntu lo uletha makafuna yena. Lesibona umntwana. Iyangizoyiletha. Letha masambe naye. Ongukushiyana. Wena uyayifaka imali. Siyakufakela imali. Kuphi? Ni. Inayo ima wena manje. Uyangishobanisela mana ume kancane nawo. Awu, unenkinga kahle wena. Ejo, lo? Unenkinga lo. kahle yini yenza ukuthi ngihluke. Hayi iyami kancane. Ame kahle ngale ngoba manje uzongidumela mangikhuluma inkinga zakhe. Wena ngikhuluma Usisi ne. Wo imali. Bheka ngikutshela. Ayikho into ozokhuluma nayo. Ngikutshela inkinga zalo. Yazi inkinga zalo muntu yazinjani. Inkinga yakhe lo. Hayi wena usuke nalama camera wakho. Mawufika. Phela abantwana bambashile zonke lenyakanyaka phela abantwana. Akabafidi abantwana. Mawufika nje uyabona lo mntana vele ubamba. Uyangithola. Ene ngaleso sikhathi leso. Akekho endlini. Umntana vele usanomagogo. Magogo manje umntwana uphi umama baba usiza phumizona. Uyangithola. Kokuqala umama khona bekangifihlela. Uyangithola. Kwesi2 mase ngithi ngiyaya futhi still usafika. Ugcine sekavela ubala vele straight. Uyangithola. Usofuna amagama wabantu manje. Kandevu amagama la igama lana ngeke ulibone sisa yeke ulithola. Wena awutsanyaka. Awuvimbe lo muntu. Uphuza wena abantwana ungabafundi. Uyahlanya lo muntu lo. Ngiyahlanya mina. Ngiyakhuluma into ezisovele phambi kwakho wena. Uyazenza lezi zinto. Ngizoyiletha ngesikhathi sakho. Futhi angeke usathola imali wena. Ngiyothola yini? Ngithatha umntana wami ngiyomthengela izinto azifunayo. Sathana manje baba. Ya namanje wozama. Namanje singahlala. Umntwana uyakusaba bakujwayela. Ukhalelani mfana? Ukhalelani ungawari wena. Umama phela isidako umama. Ngiyangithola. Mama uphuza iblack. Wena bantu lakhe. Lo? Uphuza iblack. Scroll nomntwana. Awuyanga kuye kimi sangikubonanga bathi. Hayi kwamanje vele ngisazinika isikhathi sami. Ngiyangithola. Hayi imali yofika iphelele mntwana. Hayi ungawari. Une allowance yakhe. Just ukuthi uyayihlanyisa dog. Ngiyangithola. Yasihlanyisa dog. Ngiyangithola. Leyo vele futhi leyo leyo besingayiceda kube kuthiwa vele ngiyamthola naphambi kwayizolo nani. Bengizoba vele ngimgayile maya ngimthola. Okay, phambi kwayizolo bokuthi wena. Hayi siyakiwe wena. Bongeke endlini wena. Bongeke. Bona lo sipho. Bona lo sipho lo. Bona lo sipho ngale ma A wena. Bona lo sipho wasema A wena. Ngiyangithola. Bona lo sipho wasema A. Yona ngoba Ngiyakutshela. Dakiwe bonami, emaphumeni bonami. Bongeke endlini. Nawe wena. Mina. Wena bengawe wena. Wena. Maybe lo sipho. Wabona ungathi yini? Lo kuza kakhulu lo. Yabona mangathiwa vele siyava manje ne. Siya ngale bathi kuphi ngale ngasebhasela. Ngiyakutshela. Uyathola vele. Apha outside utshwala.